Ungenze ngamzondo ubaba ungabi khona ngisakhula kanti awusho ma ukuthi unesandla njengoba engekho la. Yaza ngikholwa. Yonke leminyaka ungitshela amanga uthi ubaba wasilahla kanti ma wena wabheda la. Ungisho ithuba lokuba naye ngisakhula wangizondisa ubaba engenacala ma. Nilizimpi zenu ngami ibheka namhlanje ngikhala ngozopheshe sikababa isikhala. Ubaba useze walifulathele likamthayi masingazwani ngenxa yomonakalo wawudala ma. Ngoba wayexabene nawe ubaba pho mina ngijeziselani ngimsulu. Oh ingakho njalo uma ngikubuza ngobaba wawuhlezulu. Ma akwenza kuwabo ukunika igunya lokuthi uncishe ithuba lokumazi kangcono esaphila. Angisazi ke noma ngenkathi uthi ngingawakhulumisa ama stranger owuzama ukungivikela noma ukusondelana nami ubaba womvalela. Kusobala ukuthi ubuzama ngokusemandleni ukungivimbela ukuthi ngingasitholi nakancane isikhala sokuba naye ngisakhula. Sengizomazi manje esegula. Impela ungifundisa okuningi ma ukufaka neqiniso ekhathi isimanga nje ukuthi wena kuyakuhlula ukuliphila. Akuvumi ngithule phela ungakhohlwa ukumfollow.